igcokameli isho Ukhozini kwi-VBS noZimdola kuseyiyo leyo ndaba yengoma ehlukanisa unyaka. Sekuseduze phambili. Sofikile ngempela-ke ubhobhodla amabhounce lembe SK khona kuduyaza khona indlela zomsakazo Ukhozi FM. Indaba ekhulunywa-ke iyona-ke indaba-ke ethinta-ke IParis. Uzomazi kakhulu kuMthandeni umfoka amanqele iningizimu Afrika yonkana uyaziwa naphesheya kwey'lwandle ngothando kwelemfeshini. Ingezo-ke kuthiwa iyona nto ngempela-ke edlisayo kuze kuthiwe-ke impela abantu babeyogeza kuthiwa bayahamba-ke manje baya-ke emdletsheni bekhomba khona njalo lebo duyaza. Uzomkhumbula kuney'mpahla zokugqoka zakakhathi ey'dayiswa-ke ey'tolo-ke ezahlukahlukene. Ungena kakhulu-ke nje emculweni kaMaskandi usaziwayo ama-albhamu asawakhiphile inqwaba onke kuthiwa nje hayi ngiyakutshela ama-hit by hit ngoba size siyofika kwi-hit eyiParis namhlanje. Mthandeni mfoka amanqele duyaza sufikile ndoda batshela. Ngiyanibingelela sisi uZimdola, ngiyanibingelela nala ubhungelisha ninjani kodwa umsakazo omusha. Ngiyabingelela abafowethu, ngibingelela abalaleli emakhaya, ngiphinde ngibingelela omama nomkhulu nogogo, ngibingelele nezingane ezincane ezikhona njengamanje zilalele uMthandeni SK umnikazi weParis. Lo bingelelayo ke umshovu enkani kwabanenkani ngindlaba ephika kamambatha sebesula amadevana. Ninjani? Siyaphila. Yeah. Kulo nyaka 2023 mfowethu ukhipheke ingoma oyenze noLwandle kulevel yathandwa kakhulu iningizimu Afrika yonke, idlalwa zonke indawo. Kumanje ino11 million wabantu sebeyibukile ku YouTube. Le ngoma ke ingxenye yengoma ke eqokiwe kubalaleli ukuthi ke zizona ezilishumi okungakhethwa kuzo ke ingoma ke ezohlukanisa unyaka. Kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba olukhulu kangaka? Njengoba niyazi nonke siyazi sonke ukuthi njengoba ukwakhuluma ngendaba yengezo nje ukhuluma ngendaba yokuthi ngumuntu ukushuthi wesisoka uyabo ngoba ukugeza nesisoka ehambisana. Ngizoba mfishane kakhulu ngempendulo lapho ngizothi Ukhozi ngicabanga ukuthi lwayiqala njengoba layiqala luzoyigcina lona futhi into layiqalayo. Siyabonga kakhulu bafowethu, sibonga nje uthando esilibona nisinikeza lona ngendlela nisinikeza ngayo, kodwa nje impendulo yami ithi Ukhozi ngoba layiqala futhi ngicabanga ukuthi luyigcina lona. Yeah. Duyaza omhlophe. Yebo. Hlabathi zolwandle. Ngaphambi kokuba nje ngibuze umbuzo, cha ngingacela nje ukubonga mntakababa. Yeah. Ngegalelo lakho umculo kaMaskandi. Siyabonga kakhulu mfethu ukusimela singamaciko. Yeah. Sifunda okuningi kuwe. Ngabe ngangabuza nje umbuzo ube munye ukuthi mawubheka ubuka la waqala khona ungena emculweni kaMaskandi, wake wayicabanga nje noma wayimagina usukuleli izinga okulona njengamanje njengoba sikhuluma nje namhlanje? Yebo, empeleni ngingasho ukuthi ngangayicabanga ngoba lento lena mawubizele entweni thina silusa inkomo emakhaya, sikhetha amathole, senze konke imikhuba eyenziwa ngabafana. Ngangithi mangisedlelweni ngiluse umhlambo wenkomo yikababa, ngibone sezizihlwele ngicula ngiphambi kwazo. Ngaleso sikhathi ngangibona ngusho nomuntu ekhaya. Ngangithanda kakhulu usho nomuntu ekhaya, kwaya ngokuya kwafika igeneration leyo mgqumeni nomjengiseni, ngayibona sengiyibhova ke ngqo lapho. Ngiculela iy'nkomo, mangiculela iy'nkomo notshani ngibona ukuthi zihlwele lezi. Nganginamahloni ayisimanga, angangeyena umuntu nje uyabona ovulelekile, kodwa kwaya ngokuya ngaze ngijwayela nje ngazi iy'nkomo lezi, ngiyibone yihleka zingahleki, ngiyibone ijabula ingajabuli. So-ke nje ngingasho ukuthi into evelayo into mawuyibizelwe kuyona iqala umncane kodwa wena unganakile, uyabona. Yebo, ngoba ngangiyibona ngilabo bantu nje ngenhliziyo yami ngiyitshela mina, kodwa ngingayitshela ukuthi ngelinye ilanga ngiyofika ezingeni labo mhlambe futhi ngedlule. Ngidla ama-bounce manje lelipo. Hayi nginyukele entabeni impela manje, nginyukele entabeni futhi ngiyabona ukuthi ngiyothi ngehla impela ngiyoba ngehla nezigwama zendoda. Yeah. Mthandeni unama-albhamu amaningi mfethu aney'ngoma ey'hlabahlosile. Ngiyazi ngufakazi ukuthi ayikho i-albhamu yakho engenayo i-hit. Ngifuna ukubheka ukuthi uyihlonza kanjani ingoma ezokwazi ukungena kubantu.
uyabona umbuzo obaluleke kakhulu lo ubuzayo sisimadobadola. Mina njengomthandeni okwami kwehlukile, uyabona. Okwami kwehlukile akufani nokwamuntu. Mina kahle kahle mawuzothi uyabheka. Imvamisa mina umlomo wami uyadala futhi uyabulala. Mina ngifana nekhehla okuthiwa ekhaya selinjani kuthiwa selikhulile. Uma lihluthuka noma licasuka sekuyayibheka izinto elikhulumayo ngoba lingathi liyakhuluma liselivala indlela zabantwana. Futhi ngathi likhuluma kanti selibusisa abantwana, uyabo. So ngumuntu othi kuyangifikela ukuthi njengamanje le ngoma izoba hit. Mawuzobheka iParis nje nga interview khona la Ukhozi ngathi ngizoyenza lo makhathi. Kwakukhona imiqondo nami ukuthi ngizoyenza nomunye umuntu oyenza uhlobo lomunye umculo. Zathi mayifeyili inhlelo kamakhathi noma idelaya ngase ngithola ulwandle enkulu. Kwavela kwaphuma Malusi idoda weParis. Paris njengoba nje uma nje igijima kangaka emlandweni owedlule ngizokhumbula ukuthi kwaba khona nezinophobia ngaze ngayenzela music video. Kanti ngenza music video exenophobia nje izoba khona in 2 weeks. Mina ngikhulume before, uyabona. So ngizama ukuthi into eyihit mina kahle kahle noma ingoma into esukuzothandwa ngabantu ngiyakwazi ukuyishayela umhlahlo ngoba vele ngumuntu nje ophila impilo yokuthi into engiyikhuluma isuke izokwenzeka. Nento engisolayo isuke isolisa leyo nto, uyabona. So nganjalo nje. Asikhulume ngokuba ibrand kwakho naleli zinga leli osekulona ukuthi njengomculi nanjengomthandeni. Ngiyazi ukuthi khona nabanye abantu futhi ababukela kakhulu kuwena. Bakhona nabanye abaculi futhi ababukela kuwena. So uyiqoqa kanjani wena njengebrand nanokuthi ube isibonelo esihle njengomuntu oyibrand ukwenza kanjani ukuthi ukwazi ukuqoqa lokho ukuze kuphile kuwe ube isibonelo esihle? Yebo, okokuqala nje ibrand mina ngaziwa ukuthi ngiyicokama ikhona ukuhamba phambili nokuthi ngiyacula. Umsebenzi wami ngiyawukhathalela. Uma ngiyongena e-studio angiculela umuntu ongithandayo kodwa ngiculela umuntu ongangifuni ukuthi akangifuni. Ngiphinde futhi njalo uma ngiya kuma-event ngithenga ishirt elisha elimhlophe. I-event ne-event ngisuke nginento emhlophe engizoyiqoka ngoba ibrand ngavuma, uyabona. Ngiphinde futhi ngikulungela ukuthi makuzoba nodaka lapha ngoba kungoDisemba nje lapha engiyakhona kufanele mangifika begcwele udaka abanye abantu mina langabikho kumina, uyabo. Kunezinto ezithile eziningi bese kuzoba nanokuthi ke ibrand yami ayihambisani nalento yokukhuluma kakhulu, uyabona. Ihambisana nokuthi ngenze into nje abantu bechazeke. Ingakho uzothola ukuthi khona namatema lombhemu ugadla lapha bethethiza njengamafuphe ezinyoni. Ingoba isikhathi esiningi ivele impilo esiphilayo nabafowethu labo omshovu nani sihlale kudlalwa nje kumnandi sihleka. Abantu abaningi bafihlelekile uqobo likaMthandeni ukuthi umuntu onjani until uze kufikele izinto zo TikTok nokuthi kuvuleleke o live sijwayelo ungena live bakhani be understand ukuthi awukanti lo mbhemu njena, uyabo. Abantu bebazi ukuthi uMthandeni umuntu ophakeme ngoba egqoka amashethi amhlophe, umuntu oyitshelayo, umuntu ongabathanda abantu. Kodwa manje mase kuvela lezi zinto bakhani be experience ake impilo yami ukuthi lo muntu kanti unjena, uyabona. Okay, mzuzu basho midnight lishayile ihora lesishiyagalombili ngobuzwa ke mlalo Ukhozi FM. Sinaye ke umthandeni SK insizwa la kuyona ke khipha ingoma ke iParis hamsana naye ko ulwandle unkulu impisi la khoma ke namhlanje la kunamba 100k inosika road. So